ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni uNyazi bezulu. Amen. Angisezukuya kude. Angisezukuya kumqalo wendlela kodwa ngifuna ukuyakubhombela yena lohleli lapha esihlalweni. Zikhulunyiwe kakhulu indaba zangakithi lapha engizalwa khona emakhaya kodwa ngifuna ukukhuluma indaba yalapha nje kwaMnyando eMlazi. Amen. Ngelinye ilanga sasihamba ngo1992 mangaphosisi ubaba umfundisi eduze kwami sasingabashumayeli naye siyolanda umuntu khona kulayini wesitimela wayesehambile simlanda ngehlahla lomuntu kuthiwa simuse kubo. Ngizoyisha nje ngiyisheshise le ndaba bantwana bahle basezulwini ngoba uNkulunkulu imisebenzi yakhe eminingi. Uma ngabe sesisuka kulayini wesitimela lapha ne17 ke kwakunezizwe zazilwa kakhulu ezayephatha ibhamu. Futhi ngaleso sikhathi ngangingasazi mina isibhamu ukuthi masidubule ebusuku uphuma umlilo. Uma ngabe sesimthathele umuntu ngehlahla sesijika siye emgwaqeni base beyaqala beyasidubula ngeibhamu ezinkulu. Uthi ke umfowamncwabe elapha eduze kwami sasingabashumayeli nje sobabili silandela lo muntu ongasekho. Uthi ke Shembe uma ememeza uShembe abantu ngiyababona nje bayebile kubezwa kuthiwa khona uNyazi abazi ukuthi uNyazi yini. uNyazi eNazaretha umbani wezulu. Uma uNcwabe ememeza uShembe ngiyaphendula ngiyambheka ngithi nawe uNcwabe yini kwenze njani manje? Uthi hayibo ngizona zibhamu. Ngithi mina hayi mhlawumbe ukubhekufaka kwemoto wena imoto wayijwayele. Zashi ibhamu kwasho imagine ngane uqobo lwayo. Masithi siyabheka nanangu ubaba umfundisi kwavele kwehla phezulu uNyazi 1992 lwehla phezulu uNyazi lwehla lozoshaya phansi eduze kwemoto lwayivimba imoto lwehla njengekhethini. Inhlamvu zonke ezayisuka lapha ngaphesheya ziza kuthina zawela phansi zawohloka sayibona iwohloka. Sahamba sajika sayizongena kwadi. Uma ngisheshisa le ndaba lena sokuthi ke ngesabathe elilandelayo sesishumayela nje esabelweni ethempelini ithi insizwa kanzimande we bashumayela ke nginilandisa indaba kaShembe sithina yebo lento yenzeke ngolwesine. Wobana kade belapha na kwaMnyando ngolwesine sithina yithi besiye ngolwesine futhi ngase ngikhulumile le ndaba station. Cha lapha nemsebenzini sisebenza insizwa zakhona lapha ne17 sithi bona abantu bengena ngemoto sekuhwalele kumnyama. Ngakho base bethatha ibhamu zabo base bedlule intelezini zabo bageza base bethaba ulala eduze kwemoto. Njoba nibuya nje nina kulayini wesitimela nize emotweni khona abancike ngemoto ngeibhamu bayeme ngayo imoto bayanishaya kodwa nishayeki. Ngikhuluma ngalo Shembe ke osesihlalweni eNazaretha ingcwele uThixo. Ngithi mina hayi unzimande lensizwe yesixoxela hayi abasange basishaye size emotweni. Uthi yabona lesikhathi senizongena emotweni nimvula icapha uthi baze basuka bathi labantu banenkani nini baqonda kithi besibona kanti asibaboni. Sangena emotweni sihamba ithi lensizwe kanzimande ke lapha kwenzeke khona imangaliso base bethi bayamkhetha uNkulunkulu enihamba naye ingoba bathe masebenishaya ningene emgwaqeni kwevuleka izulu phezulu kwehla umuntu ofaka ijazi elimhlophe nesigqoko esimnyama wehla njalo wazozoshaya iduzane kwemoto inhlamvu zonke wayibamba ngezandla ijikjela phansi. Khuluma ngoNyazi eNazaretha lwana ngakahlali ngisho ukuhlala esihlalweni. Nkosi busene kuzwini.